Mahindra Fusion Fest ibilapha na-ke eSunbet Arena ePitori ngeSaturday nge-7 March 2026 lapha kukhuzane-ke beyingxenye lomcimbi loyo omkhulukazi nobonela advertiser okhulunywa ngawe emagrouphini ko-Facebook ya luze lafika kusuku-ke oluyingqayizivele selebese Mbilendo Fast TV lasibheka umlando wezokhuzana lapha na-ke ePitori nge-7 March lapha-ke bekumikiswa abaculi uperforma nawe ingoma zalawo baculi labo ungenile ukhuzana laphana nodale ungabashaya ingoma ethi ijele bangena futhi ukhuzana hamba yedwa ecula-ke ingoma-ke ayikhipheke last year kwi-album yakhe yokugcina ngicabanga ukuthi ngasensokuhlanga if I'm not mistaken baphinde wacula no-Focalistic ukhuzana ingoma ka-Focalistic ethi Berry Maroon niyazi leyo ngoma leya yashaya unyaka-ke yanyaka ka-2025 sasingena kuwo right-ke uma abantu abanjengobhekini wamaskandi bekhuluma izinto kumele siphinde sibalale sometimes siyizinto abayishoyo noma bethanda ukuthi-ke bevukuzeke ikhotha kuze kuphumeke inyoka lapho kodwa kumele nibalalele khuzane yohlale ngisho ngohlale ngichaza akusikhona ukuthi mhlawumbe sisuke sikhuluma ini sikhuluma ke into esobala nobani azoyibona ukhuzane uba ngihlale ngisho ukuthi asikuzuzile eSouth Africa sekuningi kakhulu okunye nje sikusele lapho nalapho ukuthi yena kwi-basket yakhe athi hayi u1 no2 sengwenzile then mhlawumbe ke sekungcono ke umlando wabo usuyayikhulumela lento yenzeka lapha ke inkulu kakhulu siyakhumbula ngomnyaka uSjava naye uke waya lapha ne performer naye futhi uFocalistic cabanga ukuthi kuma 2 years ago into ecishe ifana le maybe 2023 or early 2024 angikho sure kahle uSjava kwayithola ke lapho kuye le event nje ikhona isinesikhathi sibuke kakhulu ukuthi ihambe kahle ama donation ade khona lapha nezoxhasa ukhuzana yenza umsebenzi omkhulu kakhulu ke lento kaBlue niyayibona ukuthi inhle kanjani uma seniyibona isebenza obade kuBlue lapha nje nama event organizers bayayibona impact yini eniyenza nje abalandeli uspend imali namathikithi adurayo ukugibela neyalapha yana ke transport and everything konke okuhle kakhulu enikwenzile ngiyabonga kakhulu egameni lakhuzana ibrand edlambulenze enkulu kakhulu lokho sihlale sikusho ke nama access kanjalo ke akukuningi sifuna ukusho ngalokho ke ukubonga nje nokugcwalisela nje emlandweni vele ukhuzana ahlale wenza unyaka nonyaka enyanga nenyanga mhlambeni usuku nosuku angazi kodwa nje imlando yakhe isemningi kakhulu ilokho nje kumele sikubonge ngomsebenzi ke awenzile event hambe kahle ke ngazo ukuthi bekuyilokho siyabonga.